أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathanda. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. U-Allah ukhuluma indaba eyisimanga ngalabantu laba abafunda iBhayibheli. Akukhathalekile ukuthi ubani ofunda iBhayibheli. Subhanallah. U-Allah uthi bonke labantu laba abafunda iBhayibheli. Subhanallah. Ma lahum bihi min ilmin. Subhanallah. U-Allah uthini? Kabanalo ulwazi lwalento abayikhulumayo. Subhanallah. Wala li abaihim, nobaba babo babafundisa lento yobuKristu, yobuNazaretha, yobuRoma, yobuWashtawa, babenganalwazi kwabona laba bafundisa. So zehla ngoholoko, ithupha zekwayini zonke zehla ngoholoko zesihogweni. Omkhulu bakhona nabo nothing. Obaba babo nothing, ingane zakhona nothing. Abazi next. Akusho mina kusho Allah. Lalela ukuthi Allah uthini? Uthi kaburo kalimatan takhruju min afwahihim. Subhanallah. Linzima igama eliphuma emlonyeni wabo. Into abayikhuluma ngomlomo inzima kakhulu, yenyanyeka. Ayikho right, ayithandeki. Njengoba bethu Allah unomntwana. Subhanallah. Lalela Allah uthini? Iyaqulun illa kadhiba. Allahu akbar. Kabakhulumi lutho ngaphandle kwamanga. Kusho umdala, kusho mina. AmaKristu, amaNazaretha, amaRoma, amaWashtawa, lokuzana ilaba obani laba mani abakhonza ithombe, abamadlozi, abazi fokol. Kusho Allah, kusho mina. Abazi nix. Allah uthi bakhuluma amanga into abayazi. Hayi ke ningicelileke bafowethu ukuthi nginikhiphele amanga eBhayibhelini. Angithi ngasho ukuthi iBhayibheli lihlukene kawu4. Linamazwi kaNkulunkulu, linamazwi abaprofeti, linamanga bese linenzwa bethi. Senginikile ama contradictions, angithi okuphikisanayo. Sengingena emangeni ke manje. Ukuthi kungani umdala ethi abantu laba abafunda iBhayibheli bakhuluma amanga. Sizokuprove manje ngeBhayibheli labo. Mawuvula incwadi kaGenesis 6. Subhanallah. Genesis 6 verse 2. Amadodana kaNkulunkulu abona amadodakazi abantu ukuthi mahle, azithathela abafazi kuwo awathandayo. Amanga. uNkulunkulu akazalwa akanabantwana. Amanga aseBhayibhelini. Ivule nawe. Bese uyakuye futhi uGenesis 6 u6 no7. Wayesesola uJehova ukuthi wayebenzile abantu emhlabeni, wadabuka enhlizweni yakhe. 7. uJehova wathi abantu engibadalile ngizakubachitha ebusweni bomhlaba, yebo abantu nezinkomo nezilwanyana ezinwabuzelayo nezinyoni zezulu, ngokuba ngiyasola ukuthi ngibenzile. uNkulunkulu akazisoli. Funda ulokuzana uNumeri 23 verse 19. uNkulunkulu akayena umuntu ukubenza njani? Akhuluma amanga nandodana kuba azisole. Ifunde nawe amanga aseBhayibhelini. Siqhubeke lamanga aseBhayibhelini. Bese uya encwadini kaGenesis 19. Genesis 19. Genesis 19 uyiqale nje lapha kulokuzana ku30 uyophelela ku33.
ithi inceku kaNkulunkulu isithunywa sikaNkulunkulu uLoti walala namadodakazi akhe awazalayo wawakhulelisa encane nenkulu akhuleliswa uyise. Lezo ngane lezo uNkulunkulu wayebusisa namanje kusekhona izizwe ezibiza ngalezo ingane lezo. uNkulunkulu akahlanye ekhanda uLoti wayesithunywa sikaNkulunkulu. Isethuko lento eshiwo eBhayibheli amanga aseBhayibhelini. Akwazi ukuthi uLoti angathi ethunyelwe ukuzobonisa abantu indlela eqondile bese yena alala nezingane zakhe. Amanga alihlaza cwe layo. Then Genesis 32 verse 30. uJakobe waqamba igama laleyo ndawo ngokuthi iPhenieli ngokuba wathi sibonene noNkulunkulu ubuso nobuso. Amanga akekho umuntu okwabona uNkulunkulu. Amanga alihlaza cwe. John 1 verse 18. Akekho okwabona uNkulunkulu. Ifunde nawe. Amanga atholakala kuphi eBhayibhelini. Bese uya encwadini kabani ubani Exodus 33. Exodus 33 uyiqale la kuverse 22. kuyakuthi isadlula inkazimulo yami ngiyakufaka omfantwini wedwala ngikumboze ngesandla sami ngize ngidlule bese ngisusa isandla sami ubone umhlane wami. Amanga waye uMose engashongo ukuthi umhlane kaNkulunkulu unjani mangabe wawubona. Amanga aseBhayibhelini. Ngeke amagula manje. Manga aseBhayibhelini. Amakhosi okuqala isahluko 11 iverse 3. wayenabafazi abangamakhulu ayisikhombisa 700 abangamadodakazi amakhosi nezencinza ezingamakhulu 3 omkakhe bayiphambukisa inhliziyo yakhe. Amanga alihlaza cwe. unyaka una 365 days. ubakhona kanjani abafazi abayi 1000? Amanga aseBhayibhelini. Amanga ayikho yonke leyo nto. Matthew 27 iverse 52. Amathuna avuleka imizimba eminingi yabangcwele ababelele yavuka baphuma emathuneni. Emva kokuvuka kwakhe bangena emzini ongcwele babonakala kwabaningi. Amanga baphelelaphi labantu laba bavuka ekufeni? Baphelelaphi? Amanga. Hebrew 9 verse 27. Njengaloko abantu bamiselwe ukufa kanye emva kwaloko kwahlulelwa. Lela amanga. Amanga bavuka baphelelaphi labo bantu labo? Thoba babonwa yibo bonke abantu eJerusalem. Baphelelaphi? Yes. Luka 23 verse 43. Wathi kuso ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uyakuba nami eparadesi. Etshela iselelesi lesayilenga nasemthini wathi namhlanje yoba nami eparadesi. Safa iselelesi wafa noJesu. Iselelesi asiphindanga savuka yena wavuka after 3 days bahlangana nene paradise. Ngalelo langa wathi namhlanje. Amanga into eseBhayibhelini ayikho zange yenzeka amanga. And then Matthew 16 verse 28. Where are you? Matthew 16 verse 28. Ngiqinisile ngithi kini bakhona abanye kwabemi lapha. uJesu khuluma nabafundi bakhe. Ngiqinisile ngithi kini bakhona abanye kwabemi lapha abangayikuzwa ngempela ukufa baze bayibone indodana yomuntu iza embusweni wayo. uJesu uthi khona kubafundi bakhe abangeke bafe bangakambone ebuye emhlabeni. Amanga ukhona osaphila manje kubafundi bakaJesu. Amanga ukhona yini kubafundi bakaJesu osaphila manje? Bafa kudala kodwa la uthini khona bangeke bafe bengakangiboni ngibuya emhlabeni. Amanga aseBhayibhelini into engekho leyo. Amanga ayikho.
So kuningi ngakubalela ngingaqedi amanga aseBhayibhelini. iBhayibheli lithi uJudas Iscariot wayilengisa. Libuye lithi iBhayibheli washaya ngegebhane phansi, washaya ngekhanda phansi, waqhuma izibilini. Ikuphi okuyiqiniso? Amanga aseBhayibhelini kudlalwa ngathi ayikho yonke lento leyo. iBhayibheli lithi uMose wabhala incwadi kaGenesis, kodwa uMose uzala ku-Exodus 2, amanga aseBhayibhelini. iBhayibheli lithi uSolomoni subhanallah, uSolomoni wenze njani? Wabhala incwadi yezaga. KwisiBhayibheli uSolomoni wabhala incwadi yezaga, kodwa uSolomoni ushona kuphi? Encwadini yamakhosi. Kudlula incwadi eziyi-4 noma eziyi-5 before kufika izaga. Dala uSolomoni ashona wayibhala nini izaga? Hayi, sekwanele manje maningi amanga aseBhayibhelini. Okwenza ukuthi iBhayibheli alisamazi kaNkulunkulu. Benginibonisa nje ukuthi into mina mangithe ngizoyikhipha ngempela. Livule nawe lakho ubheke. Sengathi umdala ngasivula amehlo, asivula ingqondo. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.